Baba Nkosi yamakhosi namhlanje lapha eParadise uqisa ingane encane ngiyakhuleka kuwe Shembe ingcwele Nyazi lwezulu kuba Nkosi yamakhosi phunga elihle unkulunkulu wabazali bami Thixo khokho bami phambi kobuso bakho khuleka kuwe Nkosi ezulwini ukuthi ungiphe Shembe ingcwele amazwi afanele lo msebenzi wakho ngaka ungabheki Nkosi iminyaka yami yokuzalwa nesidumbu sami somzimba kepha Nkosi ume nami phume lapha phakathi kwalo msebenzi wakho Nkosi ngingonanga ngoba Nkosi kuyaguqeka lapha mhlambe kwabanesibindi kepha Nkosi bese kusala ukuthi umsebenzi akade bethunyana bawenze kanjani ngiyacela Jehova ezulwini ukuthi nabangizalayo cela ubamkhulu wami maguguni noyise ukhokho wami uDo nobheja kaMqhatho kuyena wabona wena Shembe ezulwini wafika nawe Nkosi ekhaya lakithi Baba ingcwele ngicela izwe engiguqile ongibize ngalo Shembe wathi ngwakulo emzini asenhlalahle emkhambathini namaphethelo mina Nkosi namakhosalo njengoba ngimi lapha ukuthi enza umusa ukuthi ngingone ezulwini ngiyacela ukudlula esihlabelelweni 241 Islamikeli nomkhuhlane ngasikhetha ngiyacela ezulwini bakuvume amakhulu 240 nokodwa ngiyabonga Thixo wami okwabela kwakho ngiyabonga Thixo wami okwabela kwakho lokufa nobumpofu oyisi ephosakho lokufa nobumpofu oyisi ephosakho wena fanele okubongwa angiya ubonga nami wena fanele okubongwa Aminda
ibuphathe okungafanele eze inebana yakho ibuphathe ngiyayikhetha inkosi enkulu yasemhleni unyazi bezulu. Bangcwele benkosi, siphambi komnikazi weinto zonke. Njengoba silapha size lapha siphila khona. Njengoba siphakathi kwalomuzi, lomuzi ungowesethembiso. Esibazwile abadala ukuthi kwakhulunywa ngawo. Kulomuzi maNazaretha kwathiwa kuyongenwa nenkosi yesithathu. Omkhulu inyanga yezulu. Ushembe wesibili uma sizwa wakugcizelela ukuthi sekuseduze sengaphotshitshe kufika. Ngakho ke masi lapha bakhonzi benkosi size ekhaya lemphefumulo. Noma sesambile kwelizayo akukho lapho siyakhona sobe size khona lapha. Phakathi kwalomuzi maNazaretha ngelinye ilanga ngimfishane nami ngumntwana omncane. Sasisemthandazweni wokulala. Ngikuke khona lapho kuhlezi khona. Ingane amashasha ngene. Owayephethe inkonzo wathi inkosi ayibusuphama abangcwele washinga omeso ihlabelela sase sihlabelela. Uma sihlabelela bese kuba khona into ethi angivusa amehlo. Uma ngivusa amehlo lapha ePulpit maNazaretha ingco. Wawukhona into enkulu engaqale ngasabi kuyibheka. Engathi mangivusa amehlo ngahlangana nase ngibheka phansi. Niyalazi ke iso ukuthi uma lingabonanga kahle liyathanda ukuthi ke liphinde futhi liyoqalaza. Ngase ngiphinda ngathi ake ngibheke lento engiyibonile enkulu. Isimangase salento yayinjengekhethenisi noma yayinamaphiko. Uma ngibheka ikhanda ngikhuluma ngikhona kulomuzi uyasethembiso. Ngathi mangibhekisisa ngase ngithi hawu uyinyoni lokho engibonayo. Pho iPulpit lonke amaphiko ehlala ngala phinda hlale ngale. Ngalo kungitshontsha ke mawingane ke uyathanda nje ukutshontsha. Noma kuthiwa ungitshontsha. Lengitshontsha nje siyahlabelela kwaze kuba kuyabusiswa kuthiwa sibheke inkosi
wazwangena umshumeli walikhipha iladi waphuma nalo utheme sitha ngalawa masango kayibona lento yaphakama yadlula ogamthini yaphezulu yathi mayibheke phezulu ngiyibuka ngoba ngayilandela ngamehlo yathi mayithi phezulu esijika yehla shona phansi ashona ngale emagumbini wakhulunywa ke eNazaretha akukhulunywa ngalomuzi ukuthi lo muzi sobona ingelosi ngamehlo manje phakathi kwalomuzi lapho siphila khona siyacela abantwana benkosi ukuthi noma ngabe khona ukusikhathaze kangakanani kodwa asingakhathazekeli phakathi kwalomuzi nokusenza hluphe singahluphi phakathi kwalomuzi ngoba lo muzi unyawo uma ulubeka kuyalotshwa kuyabhalwa ngelinye ilanga phakathi kwekhaya ubuNazaretha bufuneka kufika indoda iwukhokho kababa ubhija amkhathi ithi lensizwa ngihamba emhlabeni mina ngihamba ngesandla somuntu ekhaya ke ikhaya elikhulu lilapha eRichmond endaba zimnandi kodwa babakhela intaba ke abantu baqala babengakhi emafisini la kwakulinywa kuphela babakhe intabeni babakhele intaba ke babethi kulula noma lihlaselwa yimpi ngoba kusentabeni kulula kungisene kuphuke niyayibona iqhamuka lapha uthi ke elanga wasuka wayesephuma lapha ekhaya wanqamula wawudlula yokunendlela nje omendo enqamulayo iyoshona esimozomeni suka ngapha ephatheni kahle kahle sesiphahleni yanqamula lo muntu wakithi wanqamula wadlula la idiphini endaba zimnandi wakwela washona ngalesimozomeni ekseni kakhulu enzela ukuthi ilanga lingaphumeli kuye uma ilanga seliyoshona esebuya esokhalweni eqeda ukudlula endaba zimnandi ngizolingisa ngako bonke abantu bayayazi mayebheke phansi edlula konkosi kunezibuko lokwela lapho umfulo kusumncane kodwa kwakumfulo omkhulu kunezibuko lokwela uthi wathi maye esokhalweni wayesebonwa isihlobo sakhe ufuna ukukhuluma lo muzi maNazaretha inqa uthi ke wamemeza wathi awu gazi lami dlula uthi bukoma ngikhuluma ngokoma esontweni ngisho ukuthi abantu abayothi bukoma aphuza utshwala lapha ekhaya kodwa maNazaretha ingcwele akanaka lutho wabona umhawu noma wabona uthando ethanda isihlobo sakhe wasejika wangena wamkhiphela ikolishi la jamu isho njalo le ndoda ithi ngalithatha le kolishi la jamu ngaliphuza ngathi ngaze ngashaya impela ngashaya ishinzika yakhona sazi ngekho phela into zokuphuzwa kuphuzwa ngawo amathini la uthi ngaqeda uthi ngase ngibalelisa ngathi la ngasiliyoshona angiphuthume ekhaya khona ngizobona ukuthi kwenzekani nenkomo zibuyeleni uthi bavalelisana kanti uphuza upoison uma esephakathi ke nomfula uthi ngawezwa amandla ephela uthi ngathi awu lo tshwala futhi bubukhali wathi inkosi ngisize abungangidaka amanzi konje awazwani notshwala awungisize inkosi ngingaweli la ngoba ngawela kulamanzi ngeke ngisaphuma ngaphesheya ngizami nomphela ingane zami ngangitholi uthi ke wazwakala wami umthandazo uthi ngase ngiphuma ngawela uthi kodwa ngathi mangisedalweni aphela amandla ngaphansi ngaphela khona lapho ngoba la selishona ilanga kwaze kwaba kuzowela abantu ngakusasa bezowela ezibukweni behamba indlela zabo base bembona kwase sethathwa ke ngezihliphi wayobekwa lapho bekwa khona uthi indaba enkulu uma ngifika ngalela kiwa khona ngifika kuthiwa usula uthi yangila uthi lalela kuhambe ngabe emhlabeni ambe ngesandla somuntu umuntu ubulwa ngabantu akangeni la ume lapha hawu into yanini baze bakusize emhlabeni uthi ngabe sengihlala uthi njengoba ngikhuluma namhlanje iminyaka singamashumi awu7 ngahlala kuleso sikoti
Uthi lalelani ke bantu abami nginitshele. Ufika ushembe. Indoda ebifaka ingubo emnyama nensephe ibhaliwe ukuthi ishembe ngapha ngaphambili nangemuva. Uthi fika le ndoda yasithi mbheje isikhathi sokuba uyobika usizo wakhe emhlabeni sesifikile. Uthi hayi ukuthi bengingaye ekhaya kodwa bengifike ekhaya ngobulala umuzi. Noma bangahlabi inkomo engakanani kodwa emveni kwalozo inkomo kuzoba khonto ezokwenzeka. Uthi lapha la kuhlezwe khona uthi ukudla kukho kugwadule akunatshani akunamanzi uthi la ngihlezi khona uthi mangabe kunomoya uthi la khona lisukuma lunithele nonke nibe mhlophe qwa. Uthi nisizwa vile okozani ngikhuluma njalo ukuthi siyaya la kiwa khona kodwa hayi kwindawo kulomuzi. Uthi mawungayitshela ngilokozane lokho kungamakhwakhi zasenze lezi zinto ezizayo. Ujeke ubheke seceleni kwakho uqebulena udla uqweqwe lesilonda. Awungiphi incwadi kaDaniel 12 verse 6. Malaza lethe ingcwele ngifisa ukuba njengoba silapha phakathi kwaleli ikhaya silapha phakathi kwalomuzi omkhulu wasezulwini wonke umuntu azi ukuthi indawo kuyo noma njengoba ekhona noma ngabe mncane noma ungakanani kodwa kunesethembiso ngayo. Nanti lizwi elo memo liya liyame mabonke ibonke. Ngaleso sikhathi uyakuma uMikaeli uzakuma uMikaeli isikhulu esimele abantwana babantu bakho ushembe loyo. Kothi sibe khona isikhathi sokuhlupheka uzawuba khona isikhathi sokuhlupheka esingazange sibe khona ilokhu kwaba khona isizwe kuze kube leso sikhathi lesizwe kuze kube leso sikhathi. Kothi ngaleso sikhathi abantu bakho uyakuthi abantu bakho bakhululwe bonke bese beyakhululwa bonke abafunyana belotshiwe encwadini. Kodwa abafunyana belotshiwe encwadini kuyakuthi abaningi babo abalelo thulini lomhlaba bavuke abanye bazovukela ebomini obungapheliyo nabanye ekusonweni bazovukela ekusolweni nasekudelweni ima kancane ufaka isithupha. Abanye bazovukela ebomini abanye kodwa bazovukela ekusolweni
lokho kwenziwayo Nazareth uThixo lesiphambo kwakhe manje mekhala ukhaliswa uba khona nelungelo lokuthi akhalise ushembe ngiyabuza awuzuvukela yini nakusolweni ukuthi ushembe ke wama wakhuluma izwe libhlungu elibhekise kuwe ngoba uyakhuzwa zonke izinsuku njengoba ngikhuza nami khona kade ekhuza ekseni awuyeke ingane usindaphi bawuyeke unokuthi uvuke ngoba awuzukwenzeka lutho manje khona la uzovukela khona uzongena enhlabathini hayi Nazareth angikhathali noma singenzani kodwa yena nje njengoba lapha epulpete ubhizi lapha bayahamba abantu uyavula amabhuku uyawaphenya ubuwenzani wena phakathi kwalomuzi qhubeka baba nasekudelweni okungunaphakade lalela uzovukela ekudelweni ngenaphakade ngoba ufuna ukuyeka mhlambe wena ngeke uyithole leminyaka yama-7 ngoba wenza ngamabomu uyisedeleli ngiyabonga mfowethu uNkulunkulu akwenza into enhle yini ubisedeleli noma ungaba umkhulu kangakanani noma ungaqhoka ingubo efana neyami manje ke nyazi lwezulu wenza inkinga lengubo ayinika ingane kufanele ikhulume kodwa Nkosi ikhulume ngale ngubo noma ungafaka efana neyami naka makhosi kodwa njengoba lapha muye uThixo esimlalelayo amen lo muzi ngokashembe wakhuluma ngayo kusuka baba mkhulu wathi lapha ephambili sesibweni lapho ngwela khona amabele namakhoba uma sengena inkosi yesibili ithi hayi bese sithandaza nani la sithandaza sithi sicela indawo uNkulunkulu sesiphendulile ababekhona ababengabona ukuthi khona okungenzeka kukhona okungashiwa ngoba bebona igugu elikhulu uphakama abanye abaphumanga ngoba babebona igugu leyindonga kwenze njani Nkosi amakhosi wena igugu lethu amen ngesabi inyazi lezulu sikhona baba noma bengenzani sikhona uyabona ziphumile incwadi ekhishwa ngamajaji ukuthi lo asimboni kodwa thina siphumile ngenyawo seseyobathethe hey lalelani ngale kwempi sathi wethu siyambona amen akusho asitshela umuntu futhi Nazareth akanyeke ukunika ngabantu noma ngabe mkhulu kanganani muthi ukunika kuye ngoba uzokufunda into embi ukuthi ushembe uyedelelwa hayi nenzani naganga nabakhulu impela nababuye bagange hayi angincengi anginendaba futhi bengeke uNkulunkulu angifakela mengafuni ngisho kanje befuna ngisho lalela wemthombo othembekile usukhohliwe ukuthi yathi ngezulu hambisani ingane esikoleni sizokubamba uyazi ukuthi ngingumshumayeli zolo lokho kusondela abantu abathile ngeke ngikhulume ngande kodwa ngikhuluma ukuthi sizokubamba ngoba wenza kahle phambi kwethu bese uhamba ufuthi ukuthi nginikela u5000 nasi story sizokubamba bafika kimi ngumshumayeli ngiyabona ngiyazoza usheshise ngamabomu uthi angisheshe ngithuthuke ngoba ngasaba ukuthi hey ngumshumayeli ngikhumele lento nje lapha ekhaya abantu bakhona baxoshana bexoshe ukuthi uzoveza iqiniso uhamba ohlala ngaphandle uhlalela ukuthi uneqiniso eliphelele ngiyabona nyazi lezulu ubufuna ngiyikhulume lento yalomuntu uthi ke lalela
Mshumayeli sinenkinga ngoba lo ufika nestory la afika sidayise bese ebuya futhi abe muhle. Ngiyakhona manje ngeke ngakhuluma nabefundisi uyabona uShembe washo ngamabomu wathi amsaningane esikoleni khona zo uyabona ke ukhuluma ubone mhlawumbe imbungculu noma uspenda mlomo kanti ukhuluma eNazaretheni lo nyazi uyazi wonke umuntu olapha emhlabeni uthi unyazi lwezulu lalela wonke umuntu okhona lapha emhlabeni uthi unyazi lwezulu noma ngamfica kunje imbungulu kodwa ngene ngonyazi kangake ngoba usebatshalile abantu bafundile manje bahlezi lezi zihlalo ohamba uniyodayisa izitori sizokubamba zidayise nje sengiyathukuthela kanti bengikhuluma ngendoda eyakhuluma ngalomuzi kodwa ngenziwa abantu abagangayo Jehova thina usenzele okukhulu futhi wena Nkosi awulibali masizibike kuwe awusikhethi futhi sonke uyasiza ukuthi sithini kuwe ethi ke le ndoda uthe uShembe mbheje hambe emhlabeni namhlanje mawufika emhlabeni ufukhethe kubantwana bakho umuntu ozokugcinela iyesabatha ngoba wena ngeke ukwazi ukushikinga yakho emhlabeni uzosizwa iyesabatha iyesabatha lona lizokwenza ukuthi usho lokushoyo ukuthi inkinga yakho iphi baye wabona amaNazaretha aphuphile umuntu athi unomcimbi womnganami uyashada noma ongiphethe emsebenzini noma usebenza naye nomcimbi angizuye iyesabatha lalela uyabona ngasathi uphuma bayagudluza ihlo omkhulu ziyagudluza izalukwazi zakhe ziyakumaka absent zithi nje lo akaselutho bazothi besuka bebephuphisa sihlangane nawe usuthi angabika kuShembe kangisizanga lutho sekuvuka ukuvuka wakini emndenini enze lapha izohlala kule ndawo kade hlezi kuyo ngoba wena banqomana noNkulunkulu ngqo ezulwini wena uyaganga lapha ekhaya uye esontweni ngoba uthanda khona mefile engcwatshwa uzovuka nimakhona wena uyakubona khona ngoba usosiza into lwesimanga Exodus 20 verse 10 Namhla mina ngithelile ungalishiya dayizwe swela kithi ngazanga labo lamuha ase zebupa kameni nase seduze zebupa kameni khona ithola kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha likaJehova lolu suku namhlanje usuku lwesabatha likaJehova akusilene lakho mhlawumbe mongathi asiphume la singakukhanda ngamatshe ngoba sisosukwini likaJehova nje ungasebenzi umsebenzi lalela
ungasebenza umsebenzi ngalo wena wena nendodana yakho ngisho nendodana yakho nendodakazi yakho nendodakazi yakho nesisebenzi sakho ngisho umuntu oyisebenzi sakho omqashela umkhokha imali nesesifazana ngabe wesilisa noma ngabe wesifazana nezinkabi zakho ngisho inkomo zakho inkomo eyiboshelwa yinkabi lezi nohambileyo kuwe ngisho ohambile oze kuwe oyisivakashi sakho ekhaya ngezinsuku ngokuba ngezinsuku eziyisithupha lezi insuku eziyisithupha Sunday up to Friday uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukhona waphumula ngosuku lwesikhombisa waselikhetha lolu suku waphumula ngalo ngakho uJehova usuku lwesikhombisa walibusisa lolu suku walenza ingcwele labangcwele ngiyabonga baba ithi ke la ndoda njengoba ngifikile abantu abamanginaso isikhathi eside sokukhuluma nani nginika ukuzosho ukuthi ngifuna isabatha kodwa uNkulunkulu sengisizile ngoba kade ngile ngifika noma kade ngifikile ngibheka phathi kwalomuzi ukuthi ubani ozogcina isabatha isabatha liyona phela insango alinikwa nomba liphatheni kahle angibabona abafowethu ezikoleni uthola lento egoqwayo bazonikana bonke aliyona ke insango enikana wonke umuntu yangihlekla isuthi bagoqa bese benikana ake ngizwe leza ake usali izifundo sale ngemuva ake ngizwe lezo manje alisiyona linto enkulu anikwa nombani ukhethiwe wewe Nazareth elincwele amen awuhlale kahle lehlalo hlezi kusona noma umkhulu noma ungakanani noma inkosi yazo noma insizwa noma intombi noma ubaba wonke umuntu noma inkosi noma umfundisi noma umbhalo noma umshumela ukhethiwe mhlawumbe ubusenza kahle njengoba uthuthuka kancane usuqala ugango uzophuma bazokugudluza abanikazi baleli sabatha uthi angimthola ngake umuntu engimfunayo wabadala uthi ngakhala ngathi sheba ngimtholo ozobamba isabatha yathi inkosi yamaNazareth kusho uPombela unomlethi kaMathina zonke izizwe zithi mlethe uthi bekusisa uthi ngiyibonile ingane encane iyona ezongigcinela isabatha lengane iyona ezophuma yongigcinela isabatha manje nesikhathi sokuganga phakathi lesotweni lokheqa ingane lezi engale ngaphesheya ingane ziyababa kanti awazi ukuthi njengoba ukhethiwe umncane ukhethelwe khona ukuthi wozothwala na umthwalo ubahlulile abantu abekho ababone befanele lo mthwalo ufanele wena ethi kanje oba ngikhuluma ngikhulunyisa ukuthi ngitholile ingane iligcinile isabatha emveni kweminyaka engama-7 wangena eminye iminyaka eyi10 le ngane iphumile esontweni ithathwa ngabantu uthando lapha esihlalweni uthi kangakho ngikhulunyiswa ukuthi isingisizile lengane ngoba uthe ushebe ngiyokhuluma emhlabeni yisho usize ngalo muntu ogcina isabatha asilenze ke libe ngcwele amen inkosi yesabatha le maNazareth amen iyalifuna amen iyalifuna uthi lalelani ke niye kushembe ninginikelele ngoba sengisizakala sengiyakhuluma ngikhulisa ukugcinela isabatha nithi shembe ngicela ukuthi angigeze wena uzovuke lapha yilapha la uzovula khona uthi lalelani nginixoxela indaba wena mangizongena umdedela
wakhuluma ngomthethelo kaJanuwari nokaJulayi ngikhuluma ngomuntu owakhuluma embeni kwale minyaka engibalayo uthi siyama thina singenawo umuntu sime lapha emasangweni nasebuhleni sime lapha yabo lapha erank njengoba imoto ziphithizela phezulu kwabantu abazinketha abanganamuntu njengoba ushambathi siyongenisa umthetho lapha ezansi uthi uma bengena abantu ubambelela ngowakini ungene ngaphakathi kwalomuzi lo muzi uyingcwele bakhonza Nyazi wezulu unkulunkulu lapha emva kwami ngeke ngakubabaza Thixo Thixo ukuthi angazi sengisuke ngahlangana namehlo nje ngambona khona insizwe engelamayo ifike kuwe Nkosi usethuthukeni eminyaka nje lapho Nkosi kusasha phansi kusemnyama phansi phela besimise kabi abantu kodwa wena Shemba ukwenza umsebenzi wakho ungalindeli lutho wafika kuwe esuke eMpumalanga ubesebenzele eMpumalanga province wadweba ngoba usufikile ekuthuthukeni wafike baba ezobeka isililo sakhe mayefika Jehova kuwe uthi baba ishadile kahle ngomthetho wesonto angonanga lutho kepha Nkosi uma umnkosikazi ebamhle umntwana kaphila kafike emhlabeni uyachitheka Jehova sekuze kwakubili oqala kwaba umfana manje Nkosi kwaphinde kwachitheka abangamawele awukhuluma ngento eningi Shembe engcwele wabuza ukuthi uphi unkosikazi wathi unkosikazi usekhaya esho ela eHamasini uthi wena Shembe mlande azohlala nawe eMpumalanga lalela letha la isandla kimi letha la isandla wasiletha isandla wathi khangeza kusha wena Shembe Nyazi wezulu Amen maye bayakukhathaza Nkosi angazi kodwa ngebalunge Nkosi ngoba ubukhosi obakho Shembe engcwele wena isikhulu esikhulu wena umahlulelwa zonke izinto wasekhangeza wasuthatha esakhe isandla Jehova wasusibeka phezulu kwalesandla wasukhuluma ulimi lwakini ezulwini wasathi Inkosi kubusise funa intambo wathi le ntambo oyini utshela umkakhe ayifake okhalo uzwile wathi ngizwile baba washaya ucingo ngamandla ele eGoli engakaphuma ekuthuthukeni wathi hey nakho la gibele lo muntu akuthiwa akugibele uyafundisa uthisha hawu uzophelele umsebenzi kahulumeni wonke umuntu uthanda umsebenzi kahulumeni kodwa ngoba likhulumile igama elikhulu ushilo basho njalo abasembo kwami ushilo ngempela lo waphoqa ukuthi akawuyeke umsebenzi ahamba eMpumalanga province uthe esakhuluma nabaphathi bakhe ethi hayi kwathi wapheqepheqa wathi hayi khona okade afuna umuntu ozomshintsha naye ufuna ukuya yena abuye ezele KZN yena ele kwathi yakho le ndawo wahamba wafika eMpumalanga wayintsukana wamuhle unkosikazi uMamkhize wamuhle zahamba insuku sadlula isikhathi obechitheke ngaso lo wazofika umuntu emhlabeni wathi Jehova ngifuna ningizwe kahle engakasukuli uthi lalela abathi mase befikile akakhuluma ngoyedwa abathi mase befikile lapha ubalethe lakini ungalindi isikhathi esingakanani ubalethe lakini kusho nanga umthakathi wendaba hayi wazalwa
ikhona insizwa inkozo enhle angimazi inkosi noma uyiphethe lingani kodwa sengibone yena kodwa bengizoziveza lezi zingane yafika insizwa emhlophe tempe yazalwa ithe isathi kwakunjalo futhi hawu isigama esiqhuma manje kwathiwa kiwa kodwa hayi ingane ezimbili kwaya zaphila zikhona unkozo enhle uhlelo oluhle no inkosi minathi ngalesikhathi seyifikile lezi ngane angithile eMpumalanga wathi afike esikoleni kwathi ayesho i-email la wena uza la uyafuneka lapha kama siyosebenza ekhaya emini kapha ngikhuluma ingane wane yasezukeni lalela wena usezosebenza manje nayi i-email ivela ku-government ku-department wa-education uthweni usuyosebenza ekhaya nasi isikole seyikhathile nami lapha epulpit hayi bafethu baba wathika wabuya ngempela sayibuya ingane egcekeni zathi ayingeke zingaze zisinike inkinga lengane zambe ziye kubo wafika Jehova ufika kanti ungekho balinde lapha esangweni abashumeli baba nomsa ukuthi lindani uyeze mlindeni wathi mawufika mawuzwa wathi abeze wawulapha ngemuva esitezi basondela nabo abantwana babe kubamba kwesithi bayabakhuza abantwana wathi waba bayekeni bekubamba ibhlukwe bekubamba icathulo zikhona Nkosi yamaNazaretha ngiyazicelela baziphila amen zikwazi ukuthi uThixo amen manje wena ke lokuganga khona abantu abanjalo manje bonke abantu emhlabeni bayalwazi unyazi ulokuganga lakela ngenzela umhlola angisho baba ngelinye ilanga mfundisi uJozi noba undluli nake nangifaka enkingeni ngakhala zabamanzi zonke into engiyizembethe kufika ubhuti abangamakhansela safika phansi kwalomuzi bafike kimi ekhaya bathi lalela sithiwe sizasize kuwe ubalothezani kimi ngoba mina ngumshumeli yebo kodwa bakhona abashumeli abadala bathi wakuthasize kuwe masize kuyizo uhamba le nqola sifuna sifuna ushemba azogeza lelizwe ngoba baba mkhulu onyathela kulelizwe lakithi washisa iqalekiso wayengangenisanga endlini amathi useli lapha enqaba nendlu sengiyakhathula isikhathi siyasibona siyangishiya kodwa ngifuna ukukhuluma ngifuna ukuphuma lapha endlini wazi ukuthi uJehova loya Musu masusothi uphuthu bese sithela kuye uzongena phansi kwemoto Lasa sambeni ke kulungile sambeni sayiza kuwe Jehova ukhona lapha ekhaya wafika inkosi wathi hayi ke kulungile emakhansela kulungile uzomtshela umfundisi ofanele kwenzukeni sabuyele eceleni nomfundisi washo ukuthi hayi cha uzofuneka inkomo zogezizwe inkomo yokwamukela ubaba kanjalo wabala hayi akuyonto inkinga lento babuyele emuva bafika ke basebenza ke bexhumana nabantu balapha eThekwini abaphethe itheku baxhumana nabo ngoba bangamakhansela bavumelana bathi hayi lento izosiza umphakathi ilungile yaphasa yayinhle uthe naphakathi nesikhathi base ngithi yazi labantu bathi bafuna usheba azanyathelela manje mezonyathela ngalabantu thina singakhiphi lutho ngacela kumvangeli ubaba umkwena bamaza abaningi bamvangela umhlansela amabandla soshaya uthando ongenani kube khona sokukhipha nathi ukuphuma kithi ngobushebe phela ngowethu sahlangana lo thando sasushayile enkozini nasebini sashaya nje 32,000 sathi ngoba vele umsebenzi walaba ke ulungile khona sokuthola la zahamba insuku lafika ucingo luvela lapha ekhaya kwakuselinda sasila ikhaya ngoApril ubaba wangena elinda kwakuJune wafona ubaba umfundisi uShozi wathi shumayele ngathi
Ngathi yebo mfundisi, wathi lalela uthi uJehova ke uzani ke namakhansela la nilethe upetrol ngesonto. Oh, aye, ngihlale nalekama ngibathinte. Kwekusuku kwabuya impendulo sibuya kubona bathi uthi umkhandlo wethu awunamali. Khona ababephenywa khona iDA bamise kabi no IFP. Kodwa manje abasathinti lutho. Ayisekho imali betshela labo bhuti. Babuya labo bhuti bekhala ngathi mina nina nikhohlisa ushemba akakhohlisa ushemba. Abanye izamba bathi akukho la soyithola khona. Ngathi mina ekutesta phela kuthiwa sifike ngesonto. Ngathi ngizoyenza njalo lento ngabikela umvakeli ngabikela bonke abantu uthi hayi bona abantu bengifona bethi kanje bashaba bathi sasingathemba amakhansela ngiyawathemba amakhansela ni lize liphume lithi ngizowakha izindlu bangixolela abamakhansela kodwa lento ngishoyo injalo. Lafika isonto angikwazi ukulinda mina ngaqasha kakhulu ngathi nje angisayi kwaselinda sengicashile kanti ngicashela ongacashela sonwafona ubaba umvangeli umdluli wathi Mshumayeli wathi ngimi nomfundisi la sisuka kubaba uthi ubaba awufika ngani ngesonto ngake ngathwala izandla ekhanda ngaphuma ngawozivalela kwenye indlu ekhaya ngakhala ngoba ngithi ayikho into engizoyenza umvangela ubhuti bathena umkhandlo awunamali wathi uJehova afika kodwa ngakhala ngaqeda wayesethi lalela uthe kulungile ngoba ufikanga fika ke ngesonto leli siyakulona zathi nje zaphuphupha ngathi konje ke kuthiwe amen ngathi amen ngisho nje ngiyakhala lafika usuku ngile ngibabuza ukuthi kwenzeka bathi ayakhulutho akukho lutho nje kuyabheda base wathi ngilele nje ngisengihlala ngikhathazekile wathi ngilele nje mina ngibheke phezulu wakho umuntu okhuluma la nje emkadini yendlu wathi lalela wemshumayeli thatha le mali ekade nishaya uthando niyise kushembe nikupetrol wakhe kathu kasayi ngeke angalinde lesibili leli ngafonela umvangeli wathi uzalunga manje simnikile upetrol uzofika la kwenzekeni uzovela phi inkomo ngathi hayi mvangeli asambe sekubaba sengonile mina sekhulumile wathi ngimile ngathatha imoto ekhaya sabafa ngavula lapha bathi Serious Bay kwakune conference ababekuyona bathi Serious Bay ngathi lalelani ngiyandinga futhi nani phambi kwaba banotshoni babo ukuthi banidayisile laba baniphethe sizomsiza ukuba nifike kubaba bathi bona kanjani ngathi khona upetrol esofesa ubeke kwabo kodwa nje bese nibeka inkingi uyobe sesizwela kuJehova ngoba kalahli umuntu bajabula bathi ayike kulungile ngoba ubivalo yengene ngolesihlanu sobivalo ngesonto base besuka ke Richards Bay sohlangana eShamthetho lapha esidala olundi saficana ngampela zasuka imoto zaduma sangena linda sangena ekseni inkosi zasemasangweni satheleka wathi siqhoma ngoba besibona umfundi bathi nifikile abazi bona sifike nosisi ngenani kwavuma amasango ngokusheshsha sawuguqa phambi kwestage lapha elinda ntonga sathi masiguqile yaphuma ingane salibeka udaba yakhishwa petrol yathatha ingane yangena yashona phezulu yayakubaba wayephezulu estage sayibona ingane ikwala eklasini isikashana yabuya ingane yabuya yaguqa sesikhulume konke yabuya ingane yathi thoba uyabonga inkosi libusise hayi ngajabula kwathi ka injabulo kodwa yaqeda isicathulo besava sangisaqhamuka sathi kathi mina kwenzekani manje ngoba sisestedile sehla ngabothi hayi siyazi impela sathi savula isitaphu uvula isitaphu uJehova waphuma wabamba kanje wathi sanibona wathi niyaphila wathi makhansela nina njani nithini hawu sesishilo nje angibuka nawana mali fakisandla lapho khulumani bikani baba lento kade siyibika futhi yabikwa kwase kuqhamuka befundisa babekhona nje ukukhona obuthelezi bengapha esinceleni babona babephuma basebenza wayesenaka bona nje wathi kancane ngasikhathi kubikwa la
wayesethi letha zangasho sihlale la isitulo wena ngani yasilethi ngani wabusoba hlala phansi wadlalisa unyawo wakhuluma nalaba uzibile thina kasiphendula uthama eqeda kulabo ebuye ethi wasekulungile emakhansela sezohlangana yamathe ngolesithathu amisa isithupha nasibantshupha hayi wathi niyazwa sekulungile sohlangana eHammersdale ngolesithathu isonto niyangizwa amen ushembe ngoba sisho kahle nje iphinde kabili sisho ngane saphinde sasho ku Jehova imalayiko hayi kwacaka ukuthi kuyasakwazi ukukhuluma sasukuma sidumele sathi sima ngenyawo nje kwaba itepe embili sathi masithi lokhala ucingo lukhala komunye ukhansela umngwe ngicela baba uNkulunkulu sihambile emhlabeni lokhala ucingo ithi lensizwa buka mshumayeli ngithi mina uthi buka uyabona lo umuntu ofonayo kathi ngiyabheka hawo oh ngaphela bayabhalwa ngabotho abasebenza naye wamfaka ku loudspeaker wathi omunye uthi undunankulu angibuza uthini laphi uthi omunye sikushembe uthi omunye nishembe uthi wena ngoba uyiNazaretha uyazi impopho lekhala la isontweni nayi iyakhala kwakuneyikoshi zile sango yayizi impopho wavala ucingo lo ngale kwaphela 5 minutes wabuya wathi hey undunankulu yasibulala uthi buyana kusaphuma umuntu la iconference liphele ngo7 akusanyakazi umuntu o10 kuya ku11 taka umuntu koze kubuye labafana baye kushembe uthi ke la umngwengwe hey lalela wemshumayeli uyabona umbhemu loya eshubaba wathi yabona lesithupha simizile wathi hayi thula wena uzozwa kithi lo muntu lesikhathi sokudlala kunje wahamba saphuma sesishesha ke manje sefana baphuthume Richards Bay saphuma nathi sabuya seza la eHammersdale sithola amakhanda amakhulu asazi ukuthi sohla uthi baba ngiyeza ngolesithathu uthole 2 days only afike ekhaya kwakuntambama ngabo 5 ngafuthi ngikhathele ngayijibe embhedeni ngalala ngabheka phezulu kwathi ngabo 4:06 lwangena ucingo lwakho ukhathela uthi mshumayeli ngithi ya uthi lalela sithe sifika undunankulu ebhalela wonke umuntu uthi ya wena bese kumeya wethu nikhohlisa ushembe yashembe ngakhohlisa nifuna ukuphuphela izwe bashe enkantolo njalo bayamchitha kodwa utshela laba bakholela indlela uthi nikhohlisa ushembe unyazi wezulu izophupha sizophela nya enzani njalo angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa bayazi abasebenza khona bathi enzani njalo mafana enze njalo bafana bathola amakanda wathi hey niyangizwa ukuthi ngithini bapha benhlezini banika amathenda ushembe ngolesithathu njengoba eshilo wathi kohlangana ehambe ngolesithathu ngimfune khona kusasa nje wakumsombuluko ngicela ningibizele ubuholi baba Nazaretha ngizohlangana nabo eThekwini lapha ku regional office yangilandisa lensizwe waphoqa ukuthi ke manje angiyeke konke bengizokwenza nasemsebenzini ngathi umvangeni ngathatha abashumayeli sabheka khona eThekwini safika eThekwini sathathwa kwekho shembe yasenza ikhulu Nkosi singelutho sahlala kwamakhulu amabhilidi kuma boardrooms yagcwala icabinet wakhuluma ngathi ke manje sengifuna ukukhukhuma la ngakukhumala bathi bona cha siyaxolisa ukuba sibe nezinto ezingaqondile kahle usithethe isidlu undunankulu usebe nenkinga ke nawe beza la sekhona ingozi ehlela ku N2 usephoqeka ukuthi attend yona kodwa nangu kontomazane yayisebenza maye ngeke act njengayo esithi ke nangu osemele yena ofana sayine yonke into yini edingakalayo bathi inkomo zo10 bathi okunye ngathi mina lalelani Hammersdale le ekhulunywa ngayo inegcemeningi ngoshona ko Fredericksburg lenhlanga emophela eStone Hopewell mkhambathi phansi kusuka ko number 1 number 8 kuzo number 8 lalela ngipha amabhasi bazokwenza indawo babhala phansi bathi ngifisa ke lolu suku ngoba bese lifuna ukonakala ulwenze libe lihle ngifuna itende leli market elizogcwala iground libe nepodium ngangazi ukuthi baba uyangena kule nto kathi angeke ngibagile lapha umtholele bona hayi bakwenza bathi ufuna ngathi ngiyafuna kusasa njengoba kulesibili ngo9 ngizobe ngisegroundini
wathi uzosiza kuzosayina yonke lento asezukwenza ngokusemthethweni and bayazi vele banendlela zabesheshayo uzofanele usayine kwa safety kwa disaster kwa bani kwa waste kwa bani ukuthi kuinspectiwe kwenziwe konke ngathi mina anginankinga ngoba ngithemba unyazi nezulu amen ngasho lofika unyazi wezulu manaza letha ingcwele luza ngomlungu yalo lwesithupha baba Nkosi yamakhosi uJehova wethu makufanele sibakhande ngamatshe sobakhanda ngamatshe abahluphayo sikhathele manje umkhulu uThingi uzohamba naye ekhaya thina Nkosi bakuchithe bonke abaphethe umhlaba bekuchitha obala uyawakho umbuso wakho Nkosi ihlalo zakho ezintsha zonke ngishidla uNkulunkulu yakazulu Nkosi uyakhelile wena ihlale esiphephile manje laba abahlupha lapha ekhaya banesibindisini angucelele baba umkhambathi namaphethelo ubukulungisele Jehova kakhulu konke enkulu oyenzile esizweni zakanyavu Nkosi okhoptha labo babakhona anginandaba ke kodwa labo okhoptha ngabathabani base benika inkosi incwadi bethu awusenkosi wena Jehova uzange usilahle wathi ufika ngo2018 wahlala lapha emzini wakho insukwane wathi usuku wathi ngiyaphezulu ngifuna esigodlweni sakho Nkosi uyithi Nkosi ngaqale ngathi baba uyadlala nje mhlawumbe uyaxoxa nje uthi ngithi ngiyaziba wathi uzwile indaba ezitha ngiye esigodlweni phezulu uyazenza izinto Nkosi singayinaki kanti Nkosi kwendaba oyenzayo wena yabona Nkosi uthi hayi liyaqinelelizwa yaphuma igijima yenza kithi yathayo bashumayela yathi siyabonakela ukuthi baba ufuna uyaphezulu manje phela shembe wawungene khona kwamdluli empangeleni ungene ngesango kungangenwa ngalo lingena abantwana bakhona kuphela wangena Nkosi ungubhombela sima samampondo inkosi eyayihlele ehlalweni yasibuza ukuthi waphi lo muntu ongahlonipho ongena ngesango ongena abantwana bala ekhaya kuphela awuzange unake kwaze kwathiwa lolu hlanya luzwa wathi usuka Nkosi waphindwa washona kulona futhi bathi bakukhala imoto hayi ungabisaphuma wathi waqonda ngqo waphuma kulo wasuhamba Nkosi wahamba wanqamula Nkosi wabathola abantu bakho bakamajolo kwakukhona umfana wayengaphilile wafuka wamphilisa Jehova wamthandazela wathi akuphela iphalishwa waphila lo muntu wasudweba wagibela umuntu khambathi ngaphezulu uthoma ungaphezulu emkhambathini wasufica usayakuwa wafica abafana abekhona bebhukuda kade belusile kulabo bafana kwakhona wakamkhize wathi uzandlale bafana beza wasithi uzani nginibhabhathisa wabafaka emanzini wababhabhathisa ungakhulumeli utho wabaxolisa wabaxuza wathi ke lalelani nohluphuka nonke kuyosala bemunye base khona abantwana abazali lo umuntu wasalayo bakamkhize base khona wawudweba njalo hamba wathi mawuphezulu komkambathi usuka sechopheni ulunguza ngapha ngasemngene wasuthi ulunguza esweni wasuthi ndentaba idla abantwini banganaka abantu kanti kuzodlula amasontwana kade ukhulumile abantu bakwangithi babe kubo komshumayeli namazi umshumayeli wekuthiwa Lizitshe uzalo lwakhona babe kuya ngapha ngegoli hazi noma kwasekuxatsheni noma kanjani kodwa kwaphonsa umuntu lapho lo shembe wambona wena kusasela amasondo utaphonsa wahamba wangena emzini wenyanga emndenini wakwaZulu angazi inkosi noma ungena emzini wakwaZulu ngoba mhlawumbe kunegazi lobukhosi ngoba ungamukeliwe ebukhosini lobukhona wangena phakathi kwalomuzi wasicela ukungena endlini yamajoka mawuphakathi kulendlu wasufushulala nathi wakusho khona Nkosi yamakhosi basonta labo bantu usungasekho kwasonta amakhosikazi khona unkosikazi wayenza yankulu emkhambathini namaphethelo wathi lapha emkhambathini uthi uNkulunkulu angayigcoba indoda angicobele lo nkosikazi uzoba umkhokheli labo umfundisi abo shumayela bekonke ngeli ilanga bathi besonta ngoba kwangafanele basonta endaweni bephakathi nomfulo emngeni
la unesiqhingi khona uhlukana uthi bese ushiya isekhe wathi ke ngoba awangifuni wonke amakhosi ngapha kwagcumisa ngapha kodwa Nkosi ngibona uwadade womabili ucubisa umbhabhazini kodwa waqala ngakithi kwanyafa wathi ngizosontela la isiqhingini ngoba la ayikho inkosi umngcelo wele uphela ngale komfula nale uphela ngale nizosonta la labo bantu Nkosi wakhuluma nganyoni ngelanga abelungu bededela idamu kuze amanzi ayisimangaliso next time le idedelwa bephungula amanzi wakhulumisa inyoni Nkosi uzohamba eideni yehla yenyuka lenyoni ibatshela isha umzulu mina bebhizi befunda umthandazo wesabatha bephume nezinkatha zokotheza manje ke baba laba bantu ubakhululela inkosi yabo emaketengene beboshwa ukhopha bebekulindele Jehova ngamehla abovu ngisho induna zenkosi zathi sibuzele kumfundisi uthuzane nobaba manje ke Jehova ngiyacela ukuthi umsa wakho uphinde usehlele ngoba abaphelile amandla namanje Nkosi noma sesishilo sathi uthe uJehova uxakekile bathi solungisa yozafike ngoba Nkosi ukhipha inkosi emaketengane ubumnyama sebemnikile ukhopha inkosi yazo wahlala ehlalweni inkosi ingesenkosi ngokwasenkantolo kodwa sathi sizwe nomndeni cha yethi la inkosi ngikhumbula ukuthi inkosi wafika lapha egcekeni ke wafika wahlala nje egcekeni weza umndeni wakonkosi wabika sasathola ithuba lathi sabika wasuqeda lokho uphuma uzangisho ukuthi uzokwenzana kanti inkosi uzobamba ubukhosi amen uzathi uphuma bebeyichithi inkosi watshala uthando kunjalo ushembe unomoya wakhe ngisho ushembe ezoshintsha inyama utshala uthando kubantu alutshale ushembe ozohlala abe nabantu abazomthanda engashongo ukuthi njengoba sakuthanda Nyazi lwezulu ngiyabonga baba chitha amadimoni uwachithe shembe ngonyazi lakho lasezulwini wahlakaze Jehova usilekelele nathi sikwazi ukubona into obumnyama baba ngiyabonga bekhuluma ingane ngiyacela Nkosi ezulwini lapho Nkosi ngikhuluma kahle khona Nkosi ungithethele uthela umsa cela ukuphila Nkosi ungangisela imihla nami ngize ngifane noba ugcwenze ngiyabonga Jehova omkhulu wasebuhleni siyabonga amazwi omnandi sotomfundisi wenkosi inkosi izimbusisa